Ngikubingelele mbukeli wobuhle besintu kuzo zonke iy'ndawo lapho enibukela khona. Namhlanje njengoba sesike sachaza ukuthi sisendaweni yaseMkhambathini namba 3 kwaZulu, lapho sizothamela khona nalapho sihambele khona umkhosi weLembe. Sike sachazelwa-ke phambilini ukuthi kahle kahle iLembe liwu-Operation Siyaya kwiShaka's Day, njengoba nazi ukuthi mbukeli kukhona iShaka's Day ezolandela ekuzoba ngomhla ka-24 endaweni yaseStenga. Bese sizwile-ke mbukeli ukuthi eStenga before kufikwe khona abantwana bake babe ne-operation nabo. Namhlanje endaweni yakwaNyafu enamba 3 umcimbi weLembe babe nentokozo kakhulu ukuthi uhanjelwe nayi inkosi ephethe le ndawo, ubaba uMdluli. Sicela ukuthi simamukele kubuhle besintu. Indaba ezethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngibonge kubuhle besintu ngosiya kwaMdluli le khona la esizweni sakaNyawo kuthiwa kuseMkhambathini ngokwamasipala nokwendawo. Indaba ezethu akuwona umcimbi wokuqala, masingaqala kanjalo sithi akuwona umcimbi wokuqala weLembe endaweni noma enamba 3 kwaZulu. Nawuwumcimbi okubukeka uthakaselwa kakhulu ngabantu njengoba uhambelwa yinkumbi zabantu. Kepha siye simbone uNdaba ezethu hayi ukuthi uwona mcimbi womunye wemicimbi le asondela kakhulu kuyena. Ngabe uNdaba ezethu ubuka kanjani umcimbi weLembe njengoba lokhu waqala futhi eba yingxenye yakhe? Mhlambe umuntu akaqala asho ukuthi lapho kusuke kukhona abantu benkosi, inkosi kumele ukuthi ibonakale ikhona kanye nabantu. Indaba ezethu uma kunento ezohlanganisa abantu, thina njengamakhosi sikujabulela kakhulu noma sithokozela kakhulu lokho ukuthi kwenzeke ikakhulukazi ey'ndaweni zethu. Lo mkhosi ofana nalo osuwenzeke ikhawu minyaka yonke siyimisela ukuthi uqhubeke wenzeke ngoba ukukhunjulwa kwesilo sakwaDukuza akuyona into ephelayo, into eqhubekayo. Ngaleyo ndlela nalo mcimbi-ke uzoba umcimbi oqhubekayo. Mina ngikujabulela kakhulu ukuthi uma sihlelela ukuya emkhosini weLembe ozobunga esonto elizayo, siqale-ke sihlangane njengesizwe siwubungaze umcimbi nokuqinisekisa ukuthi siya lapha simunye njengesizwe and siyawuqonda umyalezo ekufanele sihambele phezu kwawo ukuya lapha, ngoba akufuneki sihambe simanhlanhlalo njengesizwe, kufanele sihambe sibumbene. And into yesintu-ke nesizulu yihle ngokuhlanganisa abantu nje. Indaba ezethu bazane ukuthi lo sibanibani wakuphi udume ngani. Lokho nje kukodwa kusho lukhulu kuthina. Umcimbi-ke ongesiwo noqala la ngihlanganisa khona isizwe ngokweyinsizwe. Besiyindawonye esigodini sasophokweni ngaphansi kwesizwe sakaNyawo. Ngephasika la besihlanganise khona amabhungu, kukhona ney'ngoma njengoba kuzobe kwenzeka nala ekhaya. Nakhona la ekhaya-ke sisuke sinengoma njengoba kunengoma namhlanje kuwusuku lwangesabatha. Kusasa njengoba kuzobe kuyisonto kuzobe kunamabhungu azobe hambele ethamele lo mcimbi, ney'ntombi suke zikhona khona lapho. Njengoba ngisuke nginomcimbi mina ngephasika, ngisuke nginomcimbi futhi wentombi oba ngoJuni. Ngilungiselela ukuthi intombi ngoJuni ziyahamba ziyemhlangeni ngaSepthemba. Kanjalo njengoba ngila namhlanje ngilungiselela ukuthi insizwa ziyahamba ziyakwaDukuza njengoba kuSepthemba. Ngakho kubaluleke kakhulu ukuthi siqale siyenze le mcimbi noma le mkhosi efana nale ngakolwethu uhlangothi ngokwesizwe, bese siyaqhubeka silana-ke esigodlweni saseYigqazini emndenini wakaZulu. Ukwenza lokho sikwenzela emndenini wakaZulu ngokuhlonipha umkhosi esisuke size ngawo, ukuthi akukwazi ukuthi sizogubha umkhosi othinta isibongo sakwaZulu siwenzele kwesinye isibongo. Noma ngabe umkhosi weLembe, yebo, kufanele siwenzele la kuyikubo khona iLembe, sihlanganise khona abantu bazizwe namhlanje
ukuthi njengamanje nathina sibhilonga kuphi noma singabakuphi kahle kahle la siwela ngaphansi kokukhosi khona. Ndabezitha, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga futhi nangamazwi osiwadlulisile esizweni. Siyabonga kakhulu, siyancoma nangendlela uNdabezitha ekubukeka ezinikele ngawo ekutheni lo mcimbi uqhubeke. Siyakuthokoza kakhulu Ndabezitha ngesikhathi sakho. Ngithokoza kakhulu. Siyabonga.